Yo mnganami, I can't wait ukubona uMJ. Yezwa, ngiyamkhumbula kanjani nje mnganami. Yo ngiyamthanda phela loya muntu mnganami. We, ngiyose ngimbone nami. Khululeka mngani, ngiyokhapha. Uyabo wena? Ngiyokhapha nje kabi futhi kabi. Mnganami yazi-ke nangu-ke noMJ eseqhamukayo mnganami. Ngiyakuthanda yezwa. Bye bye. No, mngani. mngani. Sohamba kahle. Bye bye baby girl. Hawima, hawima, ayo bangibheka ntombi bangibheka ngoba ngiyakuthanda. Sawubona MJ. Awu njani kodwa manje? Ngiyaphila sibili. Hayi ngiyaphila, nami ngiyaphila. Hayi cha kade ngiphathekile. Abo ngeke ngikageli nje. Hawu. Tada. Hawe, ngiyabonga MJ umoba. Hawu wakho. Hawu sithando Nakhu sami, okungikhohlayo la ngiyakuthanda wena. Idumbe. Anyway, uyaxoxa nje uyangichaza. Hayi yazi phela iswag into zethu bayazi nalaba abantu abagqoka kakhulu. Engithi, engithi. Jay Thrash on the track. Yazi laba bazi ukuthi this is my property. Uyababona namajida lawo awawazi awazi lutho sisubagcwalisela abathi nokuthi thina eyethu le ndawo. Yazini magewu. Sibadele inombolo laba bangazi. Sijike kubona. Dallas geleza shaya inamba sibhiki phansi Jevo Marufathi izinto ezidlala ngama-grants leni brand yasika Yazi MJ dali, kunento engifisa ukukutshela yona manje ngiyasaba ukuthi uma ngahle ngikutshele ungavele ungishiye. Yini u HIV? Cha, akusikho lokho, just this nje I'm pregnant. Ke ngoba ukhulelwe. Nawe usungitshela ngoma nginetho ngathi uma sibuthe bani bona lapho. Bandla nje ngiyakutshela ukuthi lokhu kuchaza ukuthi ngikhulelwe. Hayi ke shuthi mina ke iqala ukuphatha ikhadi legrant. Hayi MJ awukhule bo. Wenzani MJ? Awu uthi angikhule nje. Ha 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 ha. Mina wena uyezwa? Isicephu lokhani wenza sokwengane sonke lesikhathi ngiyakhuza ngiyakhuza. Wenze kwengane ngitsho ukuthi Khona ingane usushintshile mhlawumbe. netshebe. Hayibo, hey awuthe. Hayibo wethu. Manje lapha Hayibo. dali, Mfethu senzeni senzeni. Yes, yabo phela xa Awu. ngezandla. Ah razo sizimele nje asenzi lutho. Ewangini isilimo na shit. Ah bafethu. Ngiphethini. umoba wami, umoba wami. Asishaya ngale bathi Uthula uthula abantu benza into yabo Hayi bantu please. futhi okokuqala uyigwaliqasha ngami. Yazini. Ngizwile nikhuluma ngomisa la notho. Awumathi sinifone imali grant, 10 rand ezimini. Hayi bo. Kantini. U10 rand nje. uNovemba lo mntwana lo uyazazi ishe eyethu nina nokushe. Hayi bo. Yebo bhuti yebo yebo. Hey yazini inkantini siwedla ngani. Lokho futhi sokubanga. Baseshiya. Yebo yebo ya ya. Basimosha labo sikhotheni. Kodwa kungcono ngoba basikhuthanga phela bengiphathela umntwanile Hawu khonjalo. dali, Eh, ingakho ngikuthanda Uthengele umntwana wena. iy'ngubo zakhe lapha. Awu bhuti. Wabuya. Kodwa kanjani ukusele imali? Awu Hayi bhuti. Bani? Hayi mina ngifambile ngifambile. Mina ngiyithole phela. Ngikulobo. ezidlala ngama-grants leni brand yasika Nakuba kanje lo hlanga uyalazi. Esami leni yangana ngathi Dallas geleza shaya inamba sibhiki phansi Jevo Marufathi izinto Hayi reza mfethu. Babana ama-blue lapho kona ngizangichazela. Cha singajwayelani kabi nabamba amabharu wami manje lethani la into enizithathe lapha otherwise nizalimala bafethu. Ye baba. Yazi nje ungazosithatha ngale sithatha ngayo uzofoda la thina sindo sina njalo. Hayi man, Awuphinde ukhulume ngathi ngaleyo ndlela sangezwa. Awuzo Hayi awumise sekuqongole ifoni yakho ngiyacela. Hayi bo ifoni yami angiyiphethe yazi ngiyikhohle ekhadini. Balo. Njengoba uthi awuyiphethe nje ifoni. Ungenzelani slim? Ngoba usho njalo nje. Uthi awuyiphethe wena ifoni, pho manje ungenzelani? Hayi phela ukuthi Cha ungenzelani? Awu irazi irazi. Nosabhayezi. Hayi amaphara ke namhlanje sekubhasha. Qashula. yini Sasha. u 2023 awe. Erazo 2023 pin mfethu awumandisa washo umama wakho manje nani ledumbe. Khona lipheka kini.